uNkulunkulu akulonde ubusizo uphile uphumelele kama kupastor Channel Flick naba kisenze kuphela uma ungumlandeli kusona isinja 50 namba uyangifonela ku WhatsApp ungithumela ama-SMS fona ngomsombuluko kugcine Friday Saturday ngibhizi Sunday ngisesontweni sibeka la udaba lomunye mbukeli la ukuthi ke uphupheke Father Christmas emnikeza ke isipho is Father Christmas or Christmas Father phela lokho emnikeza ke isipho so nake singakusho la uma uphupha Father Christmas number 1 uma uphupha Father Christmas uPaul uhlumeka uphi isipho ngoba lokho ngasho ukuthi ngenzeka kukhona inhlanhla nesibusiso esizayo kuwe Izaga 17:8 isipho sinjengetshe elinqabileyo emehlweni omninilo noma ke ebhekaphi uyaphumelela. Number 2, yenzeka futhi uma uphupha la Father Christmas uPaul uhlume ekunikeza isipho ngasho ukuthi ngenzeka karuhanjelwe ingilosi kaNkulunkulu futhi uzothola umvuzo omuhle futhi omkhulu uphinde uphumelele. Umshumayeli 5:19 futhi bonke abantu uNkulunkulu abaphe incebo nemfuyo abanike futhi namandla okudla kukho kuba bathathe izabelo zabo bathokoze ngomshikashika wabo lokho kuyisipho sikaNkulunkulu. 3 ngokwesintu uma ngenzeka uphuphela uFather Christmas uphawu oluhle uma ekuphi isipho lungabe lusho ukuthi ngenzeka ithongo lakho kade likupha inhlanhla nencebo kukhona lokupha kona ithongo. Siyabonga. Be blessed. When you